Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sobheka ama-patterns futhi nama-sequence wey'balo. Basibuza ukuthi ngonyaka waka-2006 kule sikole lesi abasibiza i-Einstein School bebayingakhi iy'fundi kulezo nyaka. Kodwa-ke basinikeza iy'fundi zango-2001, 2002 futhi no-2003 kodwa abasinikezi wonyaka wa-2006. Ngiyacabanga ukuthi bafuna ukuthi sibheke ukuthi yini i-pattern kule inombolo lezi, yabo? Le nombolo lezi ukuthi zilandelana kanjani. Kusho khona ukuthi ukuze sizothola ukuthi ngonyaka wa-2006 iy'fundi bezingakanani, kumele sazi u-2004, 2005 no-2006, yabo? Fanele kahle kahle sibheke ukuthi bakhuphuka kanjani, yini i-pattern kule inombolo abasinikeze zona, yabo? Awuthi sibheke ukuthi bakhuphuke kangakanani sukela ku-150 ukuya ku-225 bakhuphuke ngenani elingakanani, anithi sizosusa-ke u-150 ku-225 ukuze sothola ukuthi bakhuphuke kangakanani, anithi ibanga ley'fundi ukuthi zikhuphuke kangakanani, anithi sizosusa-ke ku-225 sisuse u-150 sitholane u-75. Awuthi sibheke-ke ukuthi kulo mnyaka olandelayo bakhuphuke kangakanani futhi sizosusa-ke u-225 ku-300 sotholani u-75, anithi kuyasho-ke ukuthi manje sesiyabona ukuthi kuhamba kanjani, anithi kusho khona ukuthi bakhuphuka ngo-75 njengoba umnyaka ulandelana lokukhuphuka ngo-75, anithi sobhala kusho ukuthi mohlanganisa u-300 no-75 utholani 375, anithi mohlanganisa futhi-ke u-75 ku-375 uzotholani, asibaleke sotholani 450 futhi-ke ku-450 bohlanganisa u-75 uzotholani, uzothola ngibhale kahle ngakhohlwa-ke sotholani 525. Uyabona-ke sesitholile-ke i-pattern yokuthi kahle kahle ley'fundi lezi zikhula kangakanani njengoba umnyaka ukhuphuka, anithi sesiyana impendulo yethu 525. Ngiyathemba lokhu kusizile kuze sibonane futhi. Bye bye.